sibona labo ababezingelwa ngenxa kaJesu babezindlekela. Kodwa-ke uthi ngezansi konke kwakuthokozelwa ngalo igazi lemvana. Without igazi awukwazi ukubekezela. Without igazi uthi ngizomtshela. Without igazi uthi angenziwa kanje. Kodwa lithi bona laba ababezingelwa yibo laba bazozingelwa, yibo laba bazodlinzekelwa, yibo laba bazodisqualifywa, yibo laba bazobonakala bengabasenzisi. Kodwa lithi konke kwakuthokozelwa ngenxa yegazi lemvana. Sithengiwe, sithengwe ngegazi, sithethelelwe ngegazi. Konke kuyenzeka, kodwa kwenzeka egazini, waphuma egazini. So you might well like us, you might sing like us, you might walk like us, but the woe unto you, ngoba kuzozwela sizokhala enyameni, akuzweli ngenxa yegazi. Asikithime Matthew chapter 28 verse 20 yedwa ngegama lenkosi uJesu. Ngiyabingelela nonke bazalwane ngeenkhundla zenu. Ngibingelela omakoti bewundlu. Yibe singabo namhlanje. Yibo labo bazozindlekelwa. Lalela bazalwane banama standards. Bathi no, usibanibani akaqualify. Usibanibani akafanele. Usibanibani soke simbona ukuthi uzohamba yini. Kusho abantu abasizwe ngegazi. He paid the price that I could not pay. I owed the price that I could not pay. Kodwa yena wangikhokhela. Uma sengikhokheliwe I'm judgmental. Sibanibani akafanele. Uyabuza noma ekhuluma nje, noma ehamba uyabonakala nje. Lo wafanele ngoba wayebonile ngezinto uJesu. Ukuthi abantu bayazindlekelwa, bazindlekelela uJesu. Kuhle ukuzenzekelwa, ukuzindlekelelwa uJesu. Asifundeke bazalwane kuverse 28 verse 20. Matthew chapter 28 verse 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amen. Bese siyakuma kubo chapter 119 ukufundele khona from verse 9, 10 and 11. Ngegama lenkosi uJesu. Step 1 verse 19 we-instruction kaJesu sesimenzile ekuseni. Step number 2 uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Funda-ke baba 9, 10, 11. Mahubo 119 verse 9. Insizwa yakuyihlanza kanjani indlela yayo na? Verse ngokuqaphela okwezwi lakho. Verse 10. Ngikufunile ngenhliziyo yami yonke, mangingaphambuki emiyalweni yakho. 11. Enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Ufunde kalele yakho ngeversion 9, 10, 11. How can a young person stay on the path of purity? By living according to your word. I seek you with all my heart. Do not let me stray from your commands. I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Okay, ngithanda kule version yakhe ukuthi how can a young man keep, how can a young man stay on a path of, that's all he done. Lungile ngizokhuluma nomakoti ngiyeke ngoba seniyakwazi. Lithi-ke ngale version
How can a young man stay on the path of purity? Ebese iyaphendulwa ifika impendulo ingezansi uverse 11. Enhlizweni yami ngiyafuna izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. Into esizwa umuntu omusha, into esizwa umuntu othola uNkulunkulu ukuthi ahlale ekungcweleni, uhlaliswa ukuthi elonde into engcwele kuye. Ukuze ukwazi ukuhlala engcweleni kufanele ube nento ethi ngcwele kuwe, because if ingekho lento ethi ngcwele kuwe awukwazi ukuhlala engcweleni ngoba ubungcwele buzokubhora. Ngangafunda esikoleni sise-high school sicula. Akona bawusacula nisaqala iculo nisacula ngama-notes classic. Iyabhora. Ukuqala lama-notes angaka wa-understand angaka ngeni nakahle kodwa. It's so boring. Sibaleke. Kufanele ukuthi size shawe ukuthi kufanele sicule le culo silazi ngoba sizoyokompitha ngalo. Ubungcwele akuhlaleki kuwo. Ungenayo into ewubungcwele ekuwe. Uthi-ke lo ingahlala kanjani ebungcweleni? Uthi ngokuqaphela ukwezwi lakho kokuqala lokho kuyakashelwa lokho kungcwele okufanele kube kuwe. Because inenzeka iphutha lokuthi uma ungaqapheli uthi kukhona kanti akusekho. Awunabela abantu. Uma ufuna ukuthi lento uyizwe ikusebenzele, ufanele ukuthi qaphela izwi lakhe. Uthi ngokuqaphela okwezwi lakhe, uma lithi izwi ungeni hayi ungathi ngizothatha. Okay, uthatha into ongeyona yakho, into yomuntu ndeyami ayisebenzi leyo. Uma lithi izwi ungeni qaphela, kudinga ukuthi uliqaphele izwi, musuku li-interpreta lonke izwi ngoba ufuna ukuyofeza iy'nkanuko zakho. Qaphela izwi ngoba uma ungaliqaphelanga uzothi likuwe kanti alisekho. Lalela, when David was ordained, uSawuli wayehleli esihlalweni as a king. But uNkulunkulu wayesewuthathile umoya wakhe kuSawuli wamshiya ngesihlalo sobukhosi, kodwa kuyinkosi engasenayo inkosi. Inkosi ibusa ngoba inenkosi kuyo. Ukuze uhlale engcweleni udinga ube nobungcwele kuwe, ngoba ubungcwele obukuwe ikona okuzokugayida ekutheni ungaphambuki engcweleni. Nkosi yami, sethiwa manje siyenza nje asiyobona khona esilokhu ezisidansa nje enkonzweni kumnandi. Hayi bo, uyohlanza kanjani omusha ngokuqaphela kwezwi lakhe. Uthi-ke ngezansi uDavid, the only thing I've done, ngithathe izwi lakho ngase ngiyalifihla enhlizweni yami. Why do you fihla izwi lakhe? Ulifihlela ukuthi ngesikhathi kufika izinto izwi elifihla kuwe ilona lizoba isikhali sakho. Abantu uyayizwa lena? Cha ngisho lelo liphathayo iBhayibheli liyaphatha kuye kusale phansi kanje, kodwa fanele izwi alibe kuwe izwi ngoba uJesu into yamsiza ukuthandwa kuSathane izwi lalikuye. Izwi lenkosi wayithathiwe wazila 40 days and 40 nights. uSathane ufika ulambile uthi phendula la matshe abe yisimo.
uthi lona uJesu ngoba izwi likude lithi izwi bheka ukuthi le instruction iphuma kubani. Akungoba uJesu wayengeke kwenze lokho kodwa akakwenzanga ngenxa yokuthi ayephuma emlonyeni uRoki. Kubiza umuntu oqaphelayo, kubiza umuntu onezwi, kubiza umuntu olonda ubungcwele kuye. You cannot be pure kuleli zwe impure if ungenabo ubungcwele kuwe. Ubungcwele butholakala ezwini. Yeke zonke izinto asinathi kumnandi rejoicing the Lord. I say rejoice in the Lord. Kumnandi kodwa lo izwi because izwi kuzothi ngalesikhathi izwi lokuhlabelela sephelile, izinyawo zokudansa zilimele, izandla zingekho, kodwa izwi kuwe lithi noma kunje kulungile, lithi noma kunje umhlengi wami ukhona, kuzohlizwi kuwe. So lesibone uzobona ufuna ukubona inkinga lento ngoba manje kujika those abalithola ilizwi base beyahluleka ukulonda kubona. Aliyashisa izwi liwumlilo. Uma manje uzolonda kanti la ngaphakathi ufihle ojele abathize bazoshala bojele. Manje ngenxa yokuthi kusho ojele bakho uzogcina sowukhipha lento eshisa izinto zakho lakubo. Ngancane ngiyiyeke le because iyangiphazamisa. Manje labantu asebefike to that stage kuthi uma kukhona bangena ngomnyango bathi wo bajathi ngamawala uhambe kancane ingabalaleli lapho futhi abekho la izandla ayabekho uma ekhona umazwethu umhlebele nami ngimbona siyumlungisa ukuthi hayibo the only way to keep impilo yakho ingcwele kuwukuthi uthathe izwi kaNkulunkulu lifihle enhlizweni yakho. Izwi likaNkulunkulu ngesikhathi likuwe ilona lizonqaba ukuthi ungazenzi izinto ongafanele uzenze. Ilona lizothi kuhayi umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokhu, kuzohlizwe kuwe. Yazi ukuthi nasihlangana sonke la sikhona sonke, ave kukholeka kamnandi njengoba sikhona sonke. Isilinga sifike sikhona sonke ngoba sosibabaza sonke sithi ngegama likaJesu suka Sathane, sibaleke isilinga kodwa sifike usuwedwa maphini. Awuma sigqoke le underskirt yakhe emhlophe esithi kodwa uyazibona intokazi yakwenu uzibuke esibukweni ngoba nebuko sikhona yonke indawo. Lokhu ubuka esikhathi ubuka somebody is talking to you about something. Umizwi lingekho kuwe kuzobonakala uwedwa. Yingakho-ke the best thing to do to keep ubungcwele, ukugcina impilo yakho ingcwele, yekela konke kodwa bamba izwi. Fundela abazalwane lokufika usathana aqine ebusuku kufanele ukuthi kuphume izwi kuwe ngaphakathi kuwe, uzosizwa yizwe kuwe uthi uNkulunkulu uhlala kithi ngezwi lakhe. Ugcina izwi lakhe ugcina usomandla okuzothi noma ngaba amandla akhaphelile kodwa izwi kuwe likulwele. Uthi uPaul when we come strong because wayiqonda lento ukuthi ngesikhathi strong you are weak, but when you are weak you are strong. Yazi ukuthi wayishiso yini? It's because kune backup generator egadayo ukuthi now the power is low, abese yephapha ayibuyisele kwiposition.
sohamba kamnandi, sohamba siganza lokhaphethe ubomvu, sohamba sishawule vese siya phambili. Cha, hayi backslide angisho lokho. Ngisho ukuthokoza enkosini, sithokoza siye emuva, sithokoza siya phambili, phela singaphathwa amadoda ngegama lenkosi uJesu. Ubuso bumnandi bokukholwa, kodwa into ezokusiza qaphela izwi lenkosi. Ubuso uyayithatha ulonda kuwe. Asulokho lokundizela phansi ndizele ngakuwe. Inkosi kuzothi kuyandiza ngakuwe nokuthi izwi kuwe likushisa kusathi kuyandiza ndiza. Ubone kufika kuma ekhaya kujike ungazi ukuthi bekuzothini. Hawu yini inkinga yalona? Ikhona into akade ezoyisho. Wathi mayithi uyeza khona izinto ezimenza ukuthi akabaleke. Umoya omubi uyakwazi ukubona. Theza abantu bangena. Hawu njani bakhelele njani eqhawula bejabula. Nomuntu umubi afisa ngathi angafika aqashe emva kwabo. Mina ngishongo ukuthi okusana. Sokuqashe emva kwabo. Umoya omubi ubona umlilo, ubona izwi, ubona umkhonto ukuthi ngafa ngaphela namhlanje. Londa izwi enhlizweni yakho, izwi lona elizothi noma ngabe usuhlulekile bese linqaba nawe. Athi umzalwane ayangazi lapho impilo kanjani, umajola ngisho kanjani. Mhlawumbe wahlelwa lesiko, wafihla izwi, wabona izwi limsebenzela, uthi angazi ukuthi impilo kanjani. Kodwa ngilana ngikhona. Iyahambeka lendlela, sizoyihamba kahle. Kade nje wena amasosha lawa azinikelayo. No volunteers are allowed. Ngizokusiza mzalwane, abona ngizokusiza. Sizwa uhlobo olunjengawe futhi nalokugada ngoba sekukhona after 9. Ngicabanga ukuthi uzonjani isilokuqhamuka ngale ntombazane. Angibuke ngibona ukuthi isitidibalo aqondakala kahle. Hayi umngane wami abasebenza la umngane wami. Kanti umngane wakho sitididi qaphela izwi lenkosi. Lifihle enhlizweni yakho because lona lizokutshela ukuthi lo akafanele ukuthi abe seduze nawe. Balimala bazafana manje sekunzima kakhulu. Singabazo after 9 kuthiwe lo mzalwane sonke isikhathi uzokufica ehamba nabafana insizwa. Athi uhlukene nesolo uhamba nabafana. Hawu hawu after 9 lo muntu. Angithi manje uma ngabe ngena noma ngabe wenzana abazalwane kuba nokamela omkhulu. Hayi akasoleki lo akabonakali bo sisters. Uhamba no brothers, uhamba nensizwa. Kanti insizwa sididi. Qaphela! Uqaphela izwi lenkosi uzophepha nakulezo zinto ngoba uthi uNkulunkulu kuJeremiya, khuleka kimi Jeremiya, ngizophendula ngibonisa izinto ezinkulu ezifihlakeleyo nongazazi wena. Ubona ohewa nje ohewa uzuthi thank you kohewa abayisigididi kodwa mawulonda izwi lizothi izwi no, this is not for you. Sometimes kufanele kube sengathi uphambana by force nezinto ungaqondakali. Thi ubona ungamqondi ukuthi isikhathi sini because uma kuba ushukela njalo uzophenduka kube isidadana. Ngisho umuntu awuthanda ushukela kodwa isidadana akasiphuzi. Kube isidadana ushukela usuku sokuningi kakhulu bese uyababa. Ngithi abantu abami instruction kaJesu le uthe uJesu asihambe emhlabeni wonke senza abafundi. Sibabhaphathise egameni likaYise lendodana nelikaMoya Ngcwele. Sesikwenzile ngegama lenkosi uJesu. Uthi ke nibafundise ukugcina konke. Ukuze
uzokwazi ukugcina konke. Istep sokuqala ukuthi londa izwi, ngoba izwi ngesikhathi ngikhuluma uma sifundisana izwi liba yi-interpreter kuwe, lichazela izinto zikaNkulunkulu. Uma sengikushumayela ivangeli okungelona, kuzothi izwi likuwe lithi hayi akusebonake lokhu, kuyagedlezela. Kungabi nendawo ukuthi hayi izwi lithe asabe siyothandaza entabeni nawe uyahamba. Awungibuzi ngani ukuthi manje sawuthandaza sodwa baba umamshelele semshiyelana uyahamba. Ungaqapheli uqala la, because uyayibona nje into ngengqondo. Bamkholelwe ekutheni umzalwane onengqondo eguquliwe, ingqondo yakhe ayithatha ayifake kwi-purse or ayithatha ayifake ku-wallet, abese yahamba ngathi ngiyakholwa. Ngoba uzoyongena ngekhanda entweni engadingi idolo, engadingi kudumisa, kodwa edinga ingqondo ukuthi mina njengensizwa akumele ngenze lokhu. Usuzozuzilisa ukudla kubuhlungu ukuzila ukudla, ngoba ukudla kumnandi nangifuza ukuthi ngihlanzeliwe kuphekwa kamnandi ngishekhaya. Ukuthi bathi uyeke ukudla uyeke ngoba ethanda, kanti akukholwa ukuthi uyathanda, yingenxa yokuthi lokho kuwena uthi zila ukudla ukhuleke kini. NgoLesine siyazila ukudla asidli ngoLesine. How many days a year? 62 days asidli. So you can save. Ngabe ukuthi udla 15 rand ngosuku times 62, ubone ukuthi kuba kuJesu kudle kanjani, because kunama-savings owenza freely. Lama savings owenzayo ukuthi usukwenzile ubusuyabusiswa phezu kokwenza ama-savings. Fanele sikhulume kahle lezi zinto bazalwane. Phela ngalesikhathi uzilile uyasave. Kubuhlungu enyameni, but you are saving ephaketheni. Lalela-ke, ngalesikhathi ikhali inyama ihogela ubumnandi, umoya ingcwele ngaphakathi uyarecharge, ngoba ngalesikhathi uzilile inyama yakho ithi pay attention kusomandla. Umoya ongcwele kuwe urecharge ngokuthi wena thandaza, ngokuthi wena uzila ukudla, ngokuthi wena udumisa, akudumiseke usuthi. Khuluma kanjani ukuthi laba bayangihlupha ngegama lenkosi uJesu. Sizohamba-ke for the first time in your life, sizongena esidlweni senkosi. Sesizwa namhlanje bazalwane bazongena esidlweni abeze ngaphambili. Kuzoba nobandlululo ngoba sizoqala ngomakoti bewulu. Namhlanje nani ngizothatha ama-AK-47A one-9mm, uthatha i-9mm yakhe, onayo noluphi uhlobo, uthatha ubhayibayi uthatha ubeke kuwe. Uma singena kule nkonzo asingeneli ukudlala, ngoba sibambene nenyama yegazi, kodwa sibambene nemoya emkhathini. Imoya esibambene nayo ithi asivume ukuthi uJesu uyafana noJesu. Khona phela uJesu, asathanisti nawe senoJesu. Ukuze-ke sisizakale thina sibuye sibaqashele uthi uJesu njalo anokwenza lokhu. Sizofunda baba 1 Corinthians chapter 11 verse 23. While sefunda ngiyacela abazalwane beze ngaphambili ngegama lenkosi uJesu.
Akufuna abazalwane babaleke bathi babushelele uyena ubambezele ngegama lenkosi. Uzalwe ngaphambili kusondele isithelo esiphasi sibeka lapho umakoti. Bonke laba bayaphelezela thina sibeka lapho